Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Sekuyinsakavokela ukuthi lana komaskandi abaculi ababili abasuke beshaya ingoma enenkosi phakathi mbukelo othandekayo ukuthi ke begcine ke begadlana lapha mbukelo othandekayo begcine ke sebeyizitha mbukelo othandekayo. Uma phathe fika uduma kahle lapha ke uJuqu uSibindi Sengwenya lapha ke ukhiphile mbukelo othandekayo iCD yakhe esihloko sayo sithi ke phakathi komhlane nembeleko lapha ke mbukelo othandekayo. Kubonakele ke ukuthi ke uduma kahle mbukelo othandekayo uyayifaka zonke lapha ke kuSicib lapha engomeni eku-track 9 lapha ke mbukelo othandekayo kanti ke makuthi akazuzwe ukuthi ke uduma kahle ngabe ugadla uthini lapha ke kuSicib mbukelo othandekayo sokudlalela iclip encane njengamanje. Yamnandi kisiphela washo ukhetha kuzimphubudla ngalokhokozana la. Yimo wakho JSS nyaphela la. Wephi wazini ngesitayela wena lokukhuluphala ngobuso ePitbull le. Umculi kaMaskandi owaziwa ngelika Simomoza emculweni kaMaskandi kuyamjabulisa ke lokho kwenzakalayo mbukelo othandekayo ukuthi ke lezi insizwa lezi zigadlane kanjena noma ke uduma kahle igadle kanjena lapha ke kuSicib lapha ke umfoka Dlamini mbukelo othandekayo ngoba ke uSimomoza wake wakhuluma kanje. Manje nabafana bathathu ngisho ukuthi nganisezungcweka nje njengabafana bamaZulu kanigcweka nje bafana khomba ukuthi naqhathwa senzodlala no love songs nje Chechi ake nichingelane kubi nodwa so asisho ukuxabanana kodwa nje ake ekhaya nje bafana kusho mina ngubhekeni msana kuba o flower boy angibafuna okidiboni la kuMaskandi ake ekhaya nje kanye bafana ke sinizo nje ke nichinga kubi so khale bafana nina nje senzohlala nje right through niyabalisa nje ngothando yebo siyakudinga nalokho kodwa ake nichinge kubi so ake nichinge kubi bafana. uSimomoza ke udlulise injabulo yakhe ngokuthi ke ashiyele inkulumo esesokushiyela yona njengamanje lana uyilalele mbukelo othandekayo ebese siyacela ukuthi ke uhambe lapha ke ku-comment section usho uvo lwakho ukuthi wena ngabe uthini mana nalolu daba ngabe ukubona ku right ukuthi ngempela lempi lena kaSicib lapha ke naye uduma kahle iqhubeke lapha mbukelo othandekayo noma ke uthi ke hayi impi ayilungile mbukelo othandekayo ufuna ukuthi nje beqhubeke abafana bakithi bedlale ingoma emnandi bejabulisa abantu hayi ukuthi ke beqwebhani lapha ke mbukelo othandekayo ngizwe lapha e-comment section uthi wena ngabe uthini nalolu daba esingithi mina nani asibona nini ngokuzayo. Ngathini ngasho ngathi ngangishilo kunje into engikhuluma ngani ngayinayo mina ngasho ngathi abafana ke bagadlane nje ke ekhale nje wagadla kahle mfana duma kahle kule ntombazane yangakithi ucebile khale bafana Simomoza ukhuluma njalo Simomoza udawa utshwala ngathi sekushoda into encane manje usezuqala ama hips ke loyo bafana ngathi akene ukucula igospel ngathi ake ekhale nje ngasho into engikhuluma mina iyenzeka ngubhekeni ngiyabonga mfana waseFriday yenkanini sofela khona yenkanini sofela